Umuntu olala nebhosi emsebenzini we ubonakala ngombala. Umuntu olala nebhosi emsebenzini ubonakala ngombala. Umuntu olala nebhosi emsebenzini ubonakala ngombala. Sanibonani bafethu, ngiyabingelela ngoSkipper Sengane umfowabo Gumede bafethu. Ngithi angizona ethulela nanti iqembu elisha esilisungulile ongama MBZ. Leli bafethu iqembu lami mina ngoSkipper Sengane, kodwa liholwa insizwa incelebane edabuka phansi lena ehlala nathi eJozini. Bafethu ngicela ukuthi nisamukele emculweni impela, nithozele umsebenzi esizonenzela wona. Sithe nje namhlanje asinenzele nali singile lizokwazi ukuthi liveze lona leli qembu esiza nalo bafethu. Kuzothika ngonyaka ozayo ngo2023 sinilethele ialbum yalo leli qembu. Ngicela nisamukele bafethu, siyabonga. Aya ngeke mfumi uhlula lokeni. Aya ngeke mfumi uhlula lokeni. Aya ngeke mfumi uhlula lokeni. Namenze hlalise into yami ngihlalise empilweni ngeke uhlula lokeni. Namenze hlalise into yami ngihlalise empilweni ngeke uhlula lokeni.